Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Nginemidwebo emithathu la esizoke sibukisise kahle. Uyabona lo qala nawo wesibili ume ubheke phezulu. Uyabona ukuthi wesithathu uhlukile umuqa nje obheke phezulu nawo. Futhi kodwa umuthanda ungasho ukuthi ubheke enzansi. Kodwa nje umuqa akusiwona umdwebo esijwayele ukubona uma senza izibalo zomdwebo. Okwamanje ke sizosebenza ngani ngokukhombisa ama-concaves ukuthi a-upwards noma a-downwards. Lokho okusho ukuthi sibona ukuthi imidwebo yethu noma imphumela yethu isikhiphela imidwebo eshone phezulu noma ebheke phansi. Yabona njengalo wethu oqala unokushona phansi uphinde ube nokushona phezulu. Okusho ukuthi ungathi ubheke phansi uphinde kube ngathi futhi ubheke phezulu njengo oshona phezulu. Uyabona ukuthi wesibili umdwebo wethu ushona phezulu. Uyabona ukuthi wesithathu njengoba ngishilo ukuthi sijwayele ukubona ungumuqa oqondile. Nankwesibili shuthi point lethu uqalela elesibili la lapha ukwasisiza ukuthi sibe nomdwebo onjani ome kanje ukusho ukuthi concave yethu injani i-upwards. Ukuthi shona phezulu. Kodwa yabona ukuthi ke imigqa yethu lena ke singayihlanganisa ke la point noma imidwebo yethu lo yoqala nesibili singahlanganisa ama point ethu ahlangane nje kube ngathi ke bekumdwebo owodwa noma oqonda ukufeza nje into eyodwa. Asibone ukuthi sikuthole kanjani lokhu noma sizokuthola kanjani uma thina sesisebenza ndawonye ukuthi kanti lemdwebo iphume kanjani. Ingakho ke sifuna ukukhuluma kakhulu ngani ngama concaves ethu ukuthi ashona phezulu noma ashona phansi uma kwenze kanjani. Asibuke lokuqala ukuthi yebo uyanyuka pendulo yethu kube khona la emakhona base iyaqala isiyadilika iyehla. Ilokishona phansi ngifuna ukuloke ngishintshe imbalabala nje kuba sokhuluma ngama point angafani. Sesingabhala nje bangibhalele lapha phezulu ukuthi ke lapho la ubambana khona umdwebo wami kusho ukuthi i-maximum point. Okusho ukuthini? Maximum ila kukhulu khona noma kukude khona kakhulu la igcina khona umdwebo wethu. Lapha ngezansi la subona ngathi uwegcina la uwe khona kakhulu ekugcineni athi ngishintshe umbala. Singabhala la sithi min okufishana nje uqonda ukuthi minimum okusho ukuthi okuncane. Usho umdwebo wami siyawubona ukuthi mncane phi futhi umkhulu phi kakhulu. Sengabhala la igama elithi concavity. Angithembe mhlambe ngilisho kangconywana noma ngendlela ejwayelekile uconcavity wethu. Wona concavity sifuna ukuzibuza ukuthi imigqa yethu injani i-upwards noma i-downwards. Usho ukuthi phezulu noma iphansi. Asibone lo oqala ukuthi siphuma kanjani kule ndawo. Kalula nje. Kodwa ngicabanga ukuthi kuyayivelela nje kuyayicacela ukuthi uma uyibuka nje imidwebo kuyayicacela ukuthi umdwebo onjani lo suke ubuka. Akusiyona nje into eyindida kakhulu. Siqhubeke. Bawuhlanganisa umdwebo oqala nowesibili. Yabona ukuthi ngathi amachashaza noma la kuhlangana khona ke noma ama point ethi ayahlangana khona nalelinye ngapha. Buqhubeka nje nomdwebo wakho nawo kunye. Uyabona ngathi ngihathi kuwehla la ngiyenyuka phezulu. Nako singahlangana khona futhi basithanda. Bakwehla kuyenyuka. Singathi siubamba ngapha umdwebo wethu uphinde uqhubekele uye phezulu. Uyabona ukuthi kuyefana noma kuyahlangana. Sinje ngibona ukuthi ngashaya yini ngalombala engifuna nje ukucacisa ngawo. Sengabhala ngithi yini islope sethu lesi senze njani islope sethu? Siya decrease. Ukudecrease kusho ukuthi siyehla siyencipha islope sethu. Ngabhala lokho ngalapha. Umdwebo wesithathu ngabe siyakwazi na ukuhlanganisa nalo wesibili noma ngabe sekuziphuphela nje lokho. Siyakwazi ukuhlanganisa yabona uthi ngifake la lombala khombisa ukuthi uyakwazi ukuhlangana. La siqhwamba khona la phezulu ngifuna ubona ukuthi khambisana nakuphi nje. Singashintsha lo mbala ngifaka uhlaza.
bona ukuthi kuyahlangana na, nanku kuyahlangana nokungezansi, kupho kunye lo mlenze uyangenelana nalo phezulu. So lokho sinyuka nje kancane nawo sibona ukuthi engabe kusahambisana na, singathi into ehambisana kanti ayihambisani. Singasho ukuthi ke islope base sifikela ngala siyenyuka, shuthini siya increase, siyenyuka. Kungani sithi siya increase? Uyasibona la siqala khona kuyi point laso sokuqala, siqale silapha phezulu siyaqhubeka siya le phezulu siyenyuka, kanti lesi slope esithe khona siya decrease sokuqala siyehla. Uyabona siqale lenzansi sanyuka seshona enzansi. Ngifake nalombala ngala ukukhombisa ukuthi isandleni sesinxele bayasebenzisana banombala wakhona, nesandleni sokudla bayasebenzisana banombala wakhona. Ngabhala ngapha, angithembe kuzobonakala sengibhala nje la ngaphakathi. Okusho ukuthi ngapha kulombala wethu i-concave yethu injani, i-downwards. Okusho ukuthi injani, iyehlela. Themba ukuthi nawe uyalithola ithuba lokubhala lamagama. I-upwards le concave yethu le imbala ihlaza uyayibona, usho ukuthi ishona phezulu. Singabhala nangapha eceleni ukuze kucace kangconywana ngoba phela ngase kugcwele la kumdwebo wethu njengoba sengifaka sengicinanisa nje okuningi. Ngathi slope siyehlika. Vele nje ngibhala into ebesibhalile lapha phakathi kumdwebo wethu. Inkinga manje ukuthi awufuni ukuthi ube senkingeni sokuthi khona usungazange usakubona. Siyehla islope sethu uma ukuthi u-f prime x wethu uyehla nawo. Asibheke ukuthi kukhona yini okunye singakubhala. Singaphinda futhi sehle ukuthi islope nakhona futhi siyehla uma ukuthi u-f prime we derivative yesibili unjani, u-less than 0. Kusho ukuthi nakhona islope senze njani, siyehla. Phinde sithi ukunyuka. Uma sibhala ngapha ukuthi siyanyuka islope sethu, singibe ngiqadelela amagama. Uma sinyuka islope sethu, umdwebo wethu uma ukuthi uyenyuka, kusho ukuthini? Kusho ukuthi u-f prime x wethu nakhona wenze njani, uyenyuka. Uyakubona imdwebo ehambisana nayo ngathi yasizana. Uma unyuka ngapha nangale kuyanyuka, uma kwehla ngapha nangale kuyehla. Siqhubeke. Njengoba ngibhalile futhi lapha u-f prime we derivative yethu yesibili uma wona nawo greater than 0, kusho ukuthi islope sethu nakhona siyenyuka. Sinyuke ngapha. Uma ngisibambe ngapho umdwebo wami uzongisiza ukuthi kube njani. Base ngithi u-f prime ngifaka u-x esikhaleni, uzoyinyusa noma uyehlisa islope sami uyesehlisa. Ngapha ezansi singavela kanjani? Ungixolele nje base ngasadweba imidwebo ephelele. Sizama ukukhombisa nje ama concaves aya phezulu nama concaves aya ngezansi. Ama concaves imidwebo le yethu. Na concave kanjena uma ukuthi upwards, ngakho kusho ukuthi u-f prime a wethu uma ungu-0, ipoint ubonile lapha yokuqala belinjani, ipoint lethu uma liwu-a, i-minimum yethu shuthi ngapha ngaba unjani, ngaba u-minimum a.